Sawubona, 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 sawubona lapho ngasekhaya. Wena-ke usilalelele njengamanje, ulalele-ke singena ngegiya eliphezulu, igiya eliphakeme kakhulu. Ke ngithi mina-ke ngiyinkinga laphayana-ke, iqhathanzipho lakoqwabe lathokoza ibandla, umshaka wentombi embili zandawonye, kwavuma zonke iy'nsizwa ney'ntokazi-ke laphayana-ke emsakazweni online radio. Bathi-ke intoni na? Bathi DMG online radio laphayana-ke ku-YouTube channel, la uzithola khona sonke isikhathi-ke. Mengabe ugijima, fika laphana bese uyasubscribe ukuze-ke kuthi konke esikufakayo ube usuyakuzwa. Njengoba uzoke sigijima nje kamnandi, ugijima nami ngilaphaya endaweni yasekhonobia emafletini. Ake ngihlale nawe, awuke uhlale nami-ke, ngihlale nawe-ke, sigijime kakhulu, kube mnandi, kube nje kuyolamula leso sikhathi, kuyolamula lelo hora elinomona. Njengamanje gijimele ngilandele ingoma emnandi kakhulu laphayana yensizwa laphayana. Bathi banika, bathi bani le nsizwa laphaya? Bathi uThabiso Lovage, bathi Bayangijwayela. Right, ngizothi bangabe sibuya lapha kube siyaxoxa nje ngokuncane, ngokubili, okuthathu nje esingakhuluma ngako okuphathelene nempilo noma okuphathelene nabantu. Kanti-ke siyawubona umhlaba-ke ukuthi uyanyakaziseka. Ake kuphuthume engomeni, ngiyabuya. Ngiyayivuka lapha nami ngomuntu mfethu wami onongibhampela-ke mfethu, angazi ukuthi ngenzeni. Awumazi utheni, ngifike ngathi mina ngithi hello, wathi sawubona, ngathi my name is Lavish, wathi ngiyakwazi, ungazozama ukuya lapho ungasikhathazi mina, bese ngizwile ngawe. Ngathi uzweni? Wathi no, indaba zakho nawe uyazazi, everybody knows that you're a player, hamba uyozama abantu. Laba abantu bengijwayela, bengithi ngiyavuka ngomntwana-ke, manje uyangibhampela, uthi uthanda ngenalo. Laba abantu bengijwayela, bengithi ngiyavuka ngomntwana-ke, manje uyangibhampela, uthi uthanda ngenalo. Bangani bakhe bathi alo mfana thina siyamazi, chome simazi kudala, Thabiso yena vele kade badlala, vele uthandana nalo. Bangani bakhe bathi alo mfana thina siyamazi, chome simazi kudala, Thabiso yena vele kade badlala, vele uthandana nalo. Wema, bese ngithi-ke ngithole types yami, bese ngithi-ke wavuka umalamba, bese ngithi-ke ngithole types yami, bese ngithi-ke laba bantu bengijwayela, bengithi ngiyavuka ngomntwana-ke, manje uyangibhampela, uthi uthanda ngenalo. Laba bantu bengijwayela, bengithi ngiyavuka ngomntwana-ke, manje uyangibhampela, uthi uthanda ngenalo. Bengithi ngiyavuka nami, kanti khona lona loke ehambe ekhuluma ngami, kanti ubani abanenkinga nami abaphumela obala, hey. Bengithi ngiyavuka nami, kanti khona lona loke ehambe ekhuluma ngami, kanti ubani abanenkinga nami abaphumela obala, hey. Wena uyangihlanyisa, sondela la ngizokulanda fresh, baby, ngawe ngiyavuka, hey. Wena uyangihlanyisa, sondela la ngizokulanda fresh, baby, ngawe ngiyavuka. Laba bantu bengijwayela, bengithi ngiyavuka ngomntwana-ke, manje uyangibhampela, uthi uthanda ngenalo. Laba bantu bengijwayela, bengithi ngiyavuka ngomntwana-ke, manje uyangibhampela, uthi uthanda ngenalo. Laba bantu bengijwayela, bengithi ngiyavuka ngomntwana-ke, manje uyangibhampela, uthi uthanda ngenalo. Laba bantu bengijwayela, bengithi ngiyavuka ngomntwana-ke, manje uyangibhampela, uthi uthanda ngenalo. Kade laphana-ke ingoma kaThabiso Lavish. Kanti ungakhohlwa ukuthi ulalela na i-DMG TV4. Noma uyi-DMG Online Radio ke laphayana ke endaweni yaseKhonopha emafletini. Ngifuna wazi ke, ngifuna ukwazi ukuthi obani esihleli nabo, obani esinabo, obani abathi bahleli nathi nje la emsakazweni wethu ohamba phambili, umsakazo ogijima negazi, umsakazo onamandla kakhulu. Ngifuna ukwazi ukuthi obani esihleli nabo ke. Ake ngihambe ngigijime lapha ngiyolanda intokazi Amanda Black, bese ngiyabuya ngibona ukuthi obani esihleli nabo emsakazweni. Kahle kahle nje kuningi esokhuluma ngawo nengabe ngibuya. Sometimes it's push and pull, but I never wanna lose you. I don't. Oh, baby. Ndithanda wena wedwa, and though it's not always easy, just know I love you. I really do. Ndingowakho and all I want you to know. Ndizele wena. Ndizele wena. Ndizele wena. Oh. Ndizele wena. I'm here just for you. Sometimes I lose my temper. Akekho endimthemba njengawe. Oh. Ngamanye amaxesha ndifuna ukubaleka. You keep me safe in your arms, my baby. And I just want you to know and trust in me. Ndizele wena. Ndizele wena. Ndizele wena. Oh. I just want you to know I came here for you. Ya, kade sikubambe laphana-ke ingoma ya-Amanda Black ethi "Ngizele Wena". Kanti-ke siyabheka laphana ubani esihle naye-ke laphaya. Okay, siyabheka uNobuhle walaphaya esikhawini, uNonhlanhla uthe naye impela nje uyasithanda kakhulu. Right, ngiyajabula nje makukhona abantu abasithandayo, kukhona abantu abasilalelayo, kukhona abantu abathi umsebenzi wethu bayakusupporta kakhulu siyithimba noma singumsakazo omncane. Ngokulayikha kwenu nangokukhomenta kwenu ngizobe sengiyaqhubeka nomsakazo, ngokuqhube nje kube kuningi enginiphathela kona. Njengamanje nginivalelise. Before nginivalelise, ngicela ukuthi nigade isithunzi sabantu besimame, sibahloniphe, sibathande. Kuthiwa akhona amadoda aqotho. Ngicela ube indoda eqotho ezonakekela umndeni, inakekele yonke imindeni ekhona eSouth Africa. Siyabona-ke uhlambedlu olenzekile kule nto ekuthiwa umtapo, konakele kakhulu ezweni, but ngiyacela ukuthi abantu baqhubeke bayinake, bayigade nakulesikhathi somthetho we-COVID-19. Niqhubeke nje niyigade ngane zakwethu, niqhubeke nifake ama-mask, niqhubeke ni-sanitize, niqhubeke nihlale endlini, niwugcine umthetho kahulumeni. Siyibhekelele, singayihambi lezi zinto lezi ey'hanjwayo ezinodlame, ngoba baningi abantu abalahlekelwa yimpilo, abalahlekelwa imindeni, abalahlekelwa imisebenzi ngento ezenzekile. So ngiyacela nje ukuthi bafowethu siyibheke, ngiyacela bafowethu siyigade. Kanti-ke ulalele laphana-ke i-DMG Online Radio laphana-ke kwi-YouTube channel DMG TV4. Ya, la usithola khona ke. Njengamanje ake ngibaleke, ngane zakwethu, ake ngibaleke njengamanje. Ngizonibona ngesikhathi esizayo, the next episode, la esiyohlangana khona. Ngifuna ukubona ukuthi nje kahle kahle lithini uvo lakho ngalomsakazo, uthi awukhule noma uthi oh hayi, ngeke awuwe umsakazo. Ngizwe nje ukuthi umuntu uthini lapho ngasekhaya. Wenza kwethu sengikhulume kangaka. Okay, naku ke sengikhumbula ukuthi ke ohleli naye uDRM laphayana ke, uDRM Mkhonto weZulu laphaya endaweni yaseKhonopya. Ngenza ukuthi nginithanda ngothando lwesitudlo, uthando namandla, uthando olukalava kuphi nakuphikela usilalela khona. Ngithi mina ke hlala nje unethezeke, uhlale ekhaya, ungaphumeli ngaphandle, hlala ekhaya ukuze ube safe kakhulu. Siphinde futhi ke siyixwayise indaba yalabantu laba abangena emzini yabantu begqoka ama uniform, bafowethu. Lokho kuthunaza kakhulu isithunzi samaphoyisa, bafowethu. Siyacela ukuthi nje nani nihloniphe, kanti ke nemigomo ekufanele ibhekisiswe kahle kahle lapha emaphoyiseni ukuthi iphuma kanjani ama uniform amaphoyisa azaqokwe izigebengu ebamba ngazo abantu inkunzi. Ke ake ngigijime engomeni, ngizobe sengiyabuya, bese ngiyavalelisa kwenye nonke emakhaya, ngiyamthanda. I'm introducing the Queensland of Goma. Ngithandela uthando lwabo. Ngithanda inhliziyo yazo ke lezi ngane. Angiyithanda nale ngoma. Yangibusisa. Ngithanda noma sebeyicula emhlangeni. Sezivuma intombi engamashumishumi. Ah, wamabutho. Ah, amakhosazana asilethe emhlabeni. Amawoko, amawele. Ibakhulu. Sibethela amakhosi. Amawoko, amawele. Amawele. Amawoko, amawele. Amawele. Amawoko, amawele. Amawele. Thina sizintombi, amawele. Thina sizintombi, amawele. Thina simhlangeni, amawele. Thina simhlangeni, amawele. Amawoko, amawelele. Amawele. Konakele, konakele ngwelezana. Phansi empangeni. Eish, awungithandeli intombi zasemhlangeni. Eish, ah, ngithanda itshitshi lamajongosi. Eish, ah, ngithanda intombi eyigcinela amasiko. Eish, ah, ngithanda intombi zakwaZulu. Eish, awungithandeli intombi zasemhlangeni. Eish, ah, ngithanda itshitshi lamajongosi. Eish, ah, ngithanda intombi eyigcinela amasiko. Eish, ah, ngithanda intombi zakwaZulu. Eish. Amawoko, amawelele. Amawele. Amawoko, amawelele. Amawele. Thina sizintombi, sizintombi, sinamawele. Thina. Right, kade uzwake laphana-ke ingoma ama-wop hop. Ke ngithi nisale kahle-ke nonke emakhaya, nginithanda nonke, nginithanda ngothando lwesidudla, nginithanda kubuhlungu timbambo, nginithanda kuqaqamba tinhliziyo, ithi kididi. Nisale kahle-ke bangani bami, nisale kahle iy'hlobo zami, nisale kahle izithandwa zami, nginithanda nonke ngothando lwesidudla. Bye bye.